Yebo silo, yebo ehlobo lomlilo sehlole thina madoda yebo singamavikithi. Ngiyakhuleka ngingomzulu ngavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda. Insiba temakhona khona thathi ingagcoka umuntu digcoka bogcoka umfalakahla. Isilo lesingonyama somhlolo. Bayethi wona phakathi. Ngiyona kwatha ngisuke ngikhuleka ehlozeni lami nami. Kodwa namhlanje hle nomqawuza ngukuzina amashelazi. Sikadla senyama safela emazweni. Ndaba zabantu zakhuluma siyakhumbula ivideo yokuqala esayishaya. Sasihleli la. Kodwa sekushintshile manje. Ngibona inyathi. Kwathu Sitha njalo la sigodleni. no la ngithi indawo engakhele khona imfudo. Oh yebo. Le ndawo ngiyakhela imfudo. Ufudo uyazi basebenza kwathu. Awuchaze mkhulu. Avele asiqale ngalo. Lezana ufudo. Ufudo kwathu. Ngiyabanika abantu. Ukuthi kunzima ukuchaza kwimedia. Yebo. Kodwa khona into eyenziwe ufudo. ngikhuluma ngemfihlo. Eyisimanga. Khuluma ngenjula. Eyenziwa ufudo. Kusho ukuthi izinto eziningi ngekhumbula kwabala inkukhu. Kwabala imbuzi. Kunanenyosi futhi la ekhaya. Usukhuluma zikhona la. Usukhuluma ngofu. Kusho ukuthi kahle kahle la elwaneni ikhona into eyenzakala 2+2. No, kwathu mina ngiyabusa phezulu kwemvelo. Ayish, Ngoba ngumelaphi wendabuko. Ngisebenzisa imvelo. Imvelo kaNkulunkulu ukuze kuphila abantu. bese ngenza inkohlakalo yami. Phezulu kwemvelo. Bese kuphuma into ephilayo. Ayi, mbukele ngasekhaya sihleli nosigehla senyama safela emazweni sihleli nodokotela 2+2 professor kahlahle 2+2. Namhlanje sikadla sithe ngoba kuqala unyaka. Asibakhumbuza abantu ngendaba ethinta umuthi. Ngifisa ukubuza lapha sikadla ukuthi idlozi nomuthi mhlambe sesingafaka nomsamo womuntu ukuthi usikadla maye zokusebenza Faka neBhayibheli kwathu. Asifake neBhayibheli ya. Asifake nenkonzo phakathi. Inkolo phakathi asifake lapha. Inkolo umsamo mhlawumbe umuntu okholelwe bese sifaka mhlawumbe nendaba yesithwalo mhlawumbe ukuvusa into ethile umuntu ayise ukuthi usebenza kanjani isikadla senyama. Zonke lezo zinto kwathu oyibalile ziyaphila. Okholelwe emsameni akakholelwe kakhulu emsameni. Mebona ngathi umsamo unjani uyamsiza. Mkhulu. Uma umsamo ukusebenzela ngeke ngithi mina kholela kakhulu emsameni wakho uma umsamo unjani ukusebenzela. Ngiphinde ngikhulume ngani ngomuthi. Uma umuthi ukusebenzela hlala kakhulu emthini ngoba umuthi unjani uyakusebenzela. Ayi inkolo. Uma yakhe inkolo ikusebenzela. Mkhulu. Hlala kakhulu, kholela kakhulu enkolweni yakho kuyakusebenzela. Ayi sibale ini? Isithwalo. Uma wena ubona ukuthi ukuthwala kungakusebenzela, kholela kakhulu. Ngamanye amazwi mina ngiyakhuthaza. Ekuthenini lokho ukubona ukuthi kuhle kuwe. Ngena kukho. Kodwa ungakhohlwa. Kudaliwe, kufeziwe, kodwa futhi akusizi konke. Bathi hayibo. Hayi kwathu ufuna sibatshele iqiniso. Kanti yini sizayo? Hayi kwathu. Kwathu ngoba ngisho ngithi kudaliwe kufeziwe kodwa akusizi konke. Okhulile uyangizwa. Angithi uzile isiqalisa kubala konke. Yebo. Sathi okholela kukho akagcile kukho. Uma wena ukholele emthandazweni kwathu. Kholele emthandazweni. Mhlawumbe ungangehlula mina sengifikile notiko loshe baba. Ungihlule ngempela wena ngani ngomthandazo wakho. Ngoba ukholela kuwo. Ayi. Kusho ukuthi mkhulu umuntu okhola la akholelwa khona awumsusi wena. Hayi angimsusi. Uma efika la esigodlweni awusho ukuthi hayi wena ngoba uneBhayibheli suka. Hayi wena ngoba ulungisa umsamo suka. Uthi wena woza nala ukholelwa khona bese wena uzo add spice lo plus ama-Tofolax. Ayi ingakho ke kwathu ngithi imithi yala ekhaya bazofakaza ayinayo imithetho. Uyazi mina ngakusebenza namhlanje kwathu. Lothi liyoshona olala nonkosikazi wakho akunandaba. Uyawudla ufish?
uyadliwa ufish uyayidla ingulube lokhu kuvela ukudla kwaJoe kanti isebenza kanjani kwaJoe angizile mina emhlabeni kuzoshintsha isizwe kanti hayi kuphela inkinga yami yazi abantu abazi mina angizile uzoshintsha isizwe futhi angizange kuzoshintsha ukuthi wena uphila kanjani uyangitida mkhulu ngiyabona imithi eminingi kuyathi ufisha ufuneki ingulube ayifuneki akumele ulenze ucansi wena uzothi wala ekhaya ungathi uphuma nje lapha uhambe mina ngivuka kulo ucansi ngiattend abantu udle ingulube ngabunankingi udle ufish ngabunankingi awuphuphi uyazi ingulube ngize ngibize ngepork nithi ebafana aningiphathele ipork lapho hayibo isebenza kanjani kanti inkinga inequality hey inkinga inequality hayi quantity ofethu isimanga ke lesomuthi namhlanje nami ngizokunye mina ngazi ukuthi umuntu osebenzisa umuthi akazidli zonke lezi zinto lezi kodwa uthi usigaga cha dlani inkukhu dlani ufish awupho mkhulu sike sabuka isiga awumese lapho kwaJoe mkhulu ngifuna singabashiya badidekile angisho ukuthi ku wrong uma ukutshelwe inyanga yakho wena ukuthi kwenze ngoba kunesizathu sakhe nenyanga yakhe mthetho emakhaya ayifani kodwa nje la ekhaya senza konke anginakho nje ukushintsha impilo yakho mina ngithi ungasadlumile ungasakwenza ukuthi cha yonke insipho la ekhaya yawayo ayi baba kaBholoja ubaba kaKopakopa ubaba kaFortuna ayi baningi ubani omunye uFlorence troublemaker wenzani uFlorence mkhulu yazi bengithi ngisazoke ngikubuze ngoFlorence lapho ke kwaJoe uthenga inkawu uFlorence inkawu phela monkey hayibo uFlorence sithenga iphila noma isifile uyithenga iphila inkawu bese mina ngiyiqamba igama eyami kwakululu ekababa uMondlane ngamenzela yaba ngibala amagama abantu kimi kwaJoe sebenza ngimaka amaphondo kwaJoe ayicha yes yenza njalo no umuntu uthenga inkawu yabona mase athenga inkawu bese mina ngiyiqamba igama bese ngiyinika lo poison engiyifaka wona bese inkawu bese uyifaka lo plus ngiyifaka lo plus phela bese inkawu iba yilento ofuna ukuthi ibe yiyo wena wena ufika utshele mina ukuthi ngale nkawu yami ngifuna ukuthi le nkawu umuntu othandelwane kodwa isilwane njengenkawu ngiyasithanda ake ngilenza kanje kwaJoe mina uyakwazi ukuthenga unogwaja laba abadayisayo uthenga unogwaja uma unekhenje esilwane bese ngikushunela lonogwaja ube unogwaja plus ayi yabanika ngisho amandiya azaphusha amatrol so emadolobheni noma kuphi ayenze ngathi kune into eqhuba ngayo ingane lemadolobheni uthi uyabuka phansi lapha kunonogwaja phakathi umhlophe lonogwaja lona akunogwaja there's a secret akuwena lo yagwajwa ayi kwaJoe akuwena kwaJoe lo lapha sesikhuluma ngani ngomnotho hayi bomkhulu ungivula amehlo ngenye ingqondo mina wekwaJoe abezizwa ngathi bayithanda kangaka ilwane wekwaJoe mina nje ebhuthini ngihlezi ngihamba nenyoka ebhuthini lakho ebhuthini nje yami ngihlezi ngihamba nenyoka kasi ngesegebele motya no lalela kwaJoe hey ayihlanganisanga lutho nawe le nyoka umuntu lo ya umuntu lo yakwaJoe yabo nje bathi ku December ke bavula ibhuthi amaphoyisa aqhela wekwaJoe kholwela kuloko kholela kukho kodwa ungahlala entweni kushona ilanga ngoba isikhathi sashona kwaJoe abantu babambezela ayiwe wakhulumile ngiyashona ilanga makumele ufuye ufutu kube imfihlo yakho impilo iqhubeke into esifuna ukuthi abantu aba afford at least u-afford ke kwaJoe hayi uhlezi ukhala njalo ngathi bakuthathela umfazi ayi ukwenza indoda uma bethathela umfazi sikhahle senyama ikhala kuze kushona hey sathi kashe indaba enzima bakithi musana ukukhala abafazi bayahamba kulamalanga abantu besifazane bayawashiya amadoda nabantu besilisa
oh abantu besifazane bashiya amadoda namadoda ayashiya awashiya besifazane leyo into edlangile ihambisana nani nesikhathi sempilo yanamhlanje okay lalela ngicela ukuthi uqala unyaka ube wazi ukuthi uma wena lapho ukhona unenkinga enjalo uze ke ngusolve yona mkhulu uyakhona ukulekelela into njengaleyo baba akuzwakhali nje kuthiwa wena uhlale nomuntu isikhathi singaka akusokushila kunzima mfowethu kunzima kakhulu kubhlungu sesibone sebedubulana sebebulalana sekuvela nezinto eziningi yimi onesixazululo saleyo nto uyabosha umfazi Jesu komhlobo lengane uyabosha umfazi umbophe ngenhliziyo ebhlungu ukopisha isihombe sakamakhelwane uthi angisifuni la ekhaya bese ubopha kabi uthatha ingido iphosa lapha yebo kube huwe kuphela ovula lapho mfowethu oyinkomo zakho lo muntu owamandla akho lo muntu ungamshera kanjani ibhola inleli ayi ukwazi ukuthi bhu ngeke ayi asifuna amabhola sendlini uzothi kulonyaka ka2025 umuntu nomuntu akalungisa into yakhe umuntu nomuntu akalungisa into yakhe kwatsho imoto iyabiyelwa umfazi uyabiyelwa imfuyo iyabiyelwa umuzi uyabiyelwa sizokuqhakambisa nje kulokho yonke into onayo uyayibiyela yonke into ethinta nje umhlaba la emhlabeni leshi business konke okucabangayo ufune wazi ukuthi uyakuprotect wenzele ukuthi kungakuphunyuki kusasa uyazi ukuthi impilo ikhohlisana kanjani into mayisemnandi nivele ningakhohlwa nithi hayi laba ba-actor yicash lezi isasimnandi ngithi usadla fork and knife uyayibona le ndaba usadla fork and knife wena uvela ucabanga ukuthi abantu ba-actor kanti yes sikhuluma njalo imessage kodwa sikhuluma nicely ngendlela ukuthi fanele ingene kini phela silwi bakithi siyayifaka lento ukuthi omunye nomunye ayithathe ayisebeyas ajule yazi okungenani noma ungathatha le video ungena etoilet uyibuka khona bangakulalela abantu ikonto ezoringa ekhanda lakho ngoba egcineni inkinga ayikunibambi nabangani umuntu uzazi yena inkinga ikubamba ukwedwa zwi ayi iyomile yena ngiyabonga kwaJobe Sikhathi senyama safele emazweni udokotela uprofessor 2+2 esihleli naye komhlaba lingana sila ekhaya la esebenzela khona sicela ukuthi sifile disclaimer ukuthi lo muntu okufacebook lo muntu okTikTok lo muntu ozenza udokotela 2+2 akakhulumi nawe ku-inbox kodwa kunenombolo eshayelayo futhi awukwazi ukufaka imali kuphi kodwa uza kuphila esigodlweni inkomo yala sigodlweni ikhishwa la sigodlweni noma kuthiwa yini asuka ethe yena ikhiphi uyena ukutshelayo umusa umbonile ubuso nobuso mkhulu sasaphetha njengamanje sikahle ngiyacela imessage ekhishwa wena njengamanje njoba sazi ukuthi uthe kulo January kune special sika 7000 futhi lokho kwenziwa la ekhaya umuntu kumele ebone nobuso nobuso ngoba sebephelile abantu beqedwe iloya muntu ozenza wena ongewena sicela mkhulu imessage eqhamuka kuwena sesivala njengamanje oyitshala kubantu bonke abathanda udokotela 2+2 nabalandela umsebenzi wakho ngabe umuntu akwafika la ekhaya ngabe umuntu ongakafiki ngabe umuntu osanesifiso sokuthi ngelilanga ngiyafisa uzonyethela kwasibili awuthi ngibhala u4 isizathu ukukhuluma ngabantu abangithanda eGwaJobe angithanda abantu sikahle senyama and yazi ukuthi ngiyathandeka wona GwaJobe nginyanga nje lethandekayo futhi eneqiniso koneqiniso nawe sikahle angijabona ngiyabathanda mina abantu bakaNkuluNkulu ingakho ngithi umuntu la kholela khona akakholelwe khona ngikhombisa uthando njalo GwaJobe uthande engibathanda ngalo ngingakho ngihlezi ngibatshela ukuthi kuzo sonke isimo obhekana nazo kuzo zonke izimo odlule kuzo abanye bashonelwe GwaJobe njengoba sikhuluma abanye bagqekezele GwaJobe kulo December kwenzeka izinto eziningi kulo December abanye behle baye emakhaya banethemba lokubuya emayilungweni abasabuyanga GwaJobe ngoba ngiyabathanda ngithi uNkulunkulu abe nabo kulo buhlungu abakubo nalabo abajabulile ngithi akube kuhle futhi baqaphele bese ngithi ke abantu abaziqinise bazinakekele uma uyiqinisa usuka wenza izaba yasemhlabeni ukuthi GwaJobe izinto zasezweni azingangeni kalula kuwe izaba yethu la emhlabeni ngoba ezulwini GwaJobe akukho esikwaziyo ngoba akekho kwabuye ezulwini wasitshela ukuthi kunjani uyayibona manje ke mina nginezaba zempilo okumele sizenze siyithathe siqinisekise ukuthi la emhlabeni sihlezi sikahle bakithi ngiyanithanda nonke
ngicela nje ukuxolisa kakhulu sisanenkinga kakhulu endabeni yefoni kodwa sisazama ukuyihandlisha ukuthi ngolesithathu nangesonto amathuba engitholakala ngayo efonini uma ufuna ukubuza nawe uma ufona buza ukuthi kusetshenzwa nini asixoxi efonini asilaphi efonini so bakithi asibe nokubekezelelana ngoba ngeke kuze kuhlale kunje nginifisela okuhle nginifisela impumelelo nginifisela uthando nesineke ayikho inkinga okungeyakho wedwa inkinga yakho iyinkinga yami kulo nkinga kuyo nami ngikuyo angeke kuze kuhlale kunje kodwa ngokubambisana sizonqoba ama-Afrika amahle okuhle nokumhlophe. Bukeleke i-channel iDokotela Dr 2+2 mangabe uyaqala ngempela ke ungena la share le video uphinde futhi wenze usubscribe ube yingxenye noma ke ukwazi ukuba yingxenye kakhulukazi yababukeli yonke umsebenzi noma into asuke ayifaka umkhulu uzokwazi ukuthi uyibuke mina nginokwatsha usikhundle khulu sabonga kakhulu.